Kodwa ngiyabingelela megama ngosiphiwe Mfoka Ntombela. Bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi uvela ucofoze lapha na subscribe button ukuze kuzothola okuningi kwenzakalayo. Yabona ke namhlanje ngibhayelwe nangubaba. Uyangibhalela kumntungwa uyasho ukuthi kunodaba la afisa ukuthi ke ngimsize kulona. Udaba ke oluphathelene nomuntu wakhe abaloku bemdonsa nje indle. Baloku bemdonsa nje omakhelwane uyazi ke nawe ukuthi ke omakhelwane kwesinye isikhathi kuyenze ukuthi mhlawumbe bafuna ukuchithela into ekhona ngengekho uyayizwa lonto leyo. Uyabo kodwa ke sizozama ukuthi umbulaze mhlambe ke naye akwazi ukuthi ayichazele ukuthi ke yini lena kahle kahle asibhayele yona. Qhawela kithi siyakubingelela qhawe. Butwa njani yaphila? Siyaphila mne wethu. Yeah. Ubani okwabantu qhawe? Ngozakhele mfethu. Yeah. Ngwakho mali sibongo. Yeah. Qhawela kithi usibhalelile. Yeah. Ngiphuma le mbongolwane. Awusuka. Ibhungu impela. Yeah, ngijonga impela mfethu. Yeah. Qhawela kithi usibhalelile. Isiphi isizathu sokuthi usibhalele ngapha? Cha mfethu ngizothi nje ngishadile nginonkosikazi. Yeah. Angihlali nawe ngiyasebenza mina. Yeah. Ngihamba ngama truck isikhathi nje ke kube inyanga. Yeah. Kodwa ke manje kunento engilongizwa la ebhlungu. Njoba ngithi ngiganiwe. Yeah. Ebhlungu ukuthi unkosikazi khona izinto azenza wrong. Yeah. Leze ngifuna ukuzibambela zona. Ngokuthi nizokwazi ukungisiza. Yeah. Thoke nemfanyana lapha. Oloke ngena lapha. Ukuthi wenzana ngazi. Yabo. Yeah. Kodwa manje ngiyasola ukuthi ngiyabona ukuthi abantu sekunesikhathi eside lo ngizwa lento futhi nabantu abahlukene lo bengichazela bethi hayi ake ngizama ukuzibonela. Yeah. Yabona. So iqala nini lento lena ukuthi abantu bekutshela mhlawumbe iqala kuziphi inyanga mhlawumbe? Kuwona lo nyaka abona le nyanga yiphi lenyanga uAugust. Yeah, August. uAugust. Lento ngiqala ukuyenza ukuyithola mengibuya ngibuya ngiza emsebenzini. Yeah. Ngibuya emsebenzini ngiza ngasekhaya. Yeah. Bangifonela abanye abanama numbers zami, abanye mengifika ngasekhaya bangichazela kodwa lento angikaze ngikhulume nkosikazi. Because senginesikhathi eside ngiganiwe, ngishadelwe nalo mabuthelezi. Unethemba nje. Nginalo ukuthi abantu banomona, uyazi kunezinto abazenja, abantu banomona, uganiwe, umfazi omuhle, omthandayo nothando lwethu ludumile endaweni, izinto ezinjalo. So angikwazi vele nje sengiqhamuka nendaba engaka ngizwa ukuthi ngosizwile. Yabona, ngomnkosikazi wami ngiyamthemba. Yeah. Ngayini mhlawumbe ukuphusha yonke into nje yenu? Sayiqala lento sasifunda umatric. Yeah. Sasifunda nayo matric. Abona sithe leso sikhathi. Iside. So aningazi awukazi umbamba. Ngaze ngambamba ophutheni. So sengabe kuthiwa nje ayi ngiyamsukela. Ngeke ngize ngikhuluma amanga bhuti wami. Yabo ngabe ngiyayikholwa lento abangitshela yona kube mhlambe nasemjolweni sisajola khona la engangambamba khona. Yeah. Yabona. Iqiniso. Yebo. Kodwa ke manje enazi ingane naye noma mhlawumbe nazo. Sinazi ingane ezimbili bhuti wami. Yeah. Simbili sihlele ukwenza ezinye izimbili futhi. Awusuka. Yeah, ngoba ngiyijongo phela sifuna kwanda umuzi wombulazi. Yeah, qinisile yeah. Yebo, nginomfana nentombazana. Bona ke nje ba right. Ba right abantwana bandle oyedwa umntwana uhlala nogogo le. Yeah. Emakhaya. Kodwa ke mhlawumbe ke sithole la right ngawo yonke into mhlambe ngabe sikhuluma ngeimali bese ke phela sikhuluma nangekamera phela yabo. Angeke ngize ngikhulume amanga bhutami ngokwami. Yeah. Because phela umuntu ngeke uzomazi kodwa nje ayikho into ngoba ngisesineside esikhani ngiyamazi in and out. Yabona me happy ngiyakwazi ukumbona tha uhappy unkosikazi ngayo yonke indlela ngasemalini nasekamereni bengaza complain so angabe ngiyamsukela ingakho ngithi hayi ngizwile lento ngiza ngasemakhaya ngangakwazi ukuthi ngimconfront ngimtshele ngoba manje angikaze ngaze ngambamba. Uyohambe mhlawumbe izinsuku engaki mhlawumbe uma ungabe mhlawumbe uphumile mhlawumbe uyakuya kwamanye amazwe. Akubi isikhathi sihlambe kube inyanga wo 2 months kuya ngokuthi ke sithunywa kuphi mhlambe ko Zimbabwe ko Botswana yabona. Kodwa akubi isikhathi eside ngeke ngibone mina kungesona isikhathi eside ngoba siyaxhumana emafonini ngiyayifaka imali mengingabuyanga ama video call ngiyawashaya zonke lezo zinto enjalo so bengakaza akhombisa ukuthi hayi baba so hamba isikhathi eside.
Yo kodwa mhlawumbe ke okunye mhlawumbe ngifuna ukuthola ukuthi ngenkathi nisajola benikezana mhlawumbe isikhathi eside ukuthi mhlawumbe ke ungamboni noma mhlawumbe ke mhlawumbe usumlimazile senilimazene ubukwazi mhlawumbe umnike isikhathi eside yini uthi mhlawumbe kade wagcina ukuthola mhlawumbe nesonto mhlawumbe agcina ukuthola ngala bhuti wami yes mhlawumbe kunenyanga mhlawumbe agcina ukuthola uyabo cause ukuchecka nje izinto enjalo ngokwazi kwami ubengena umuntu othanda inkonzo yasekamereni kakhulu noma ngabe kuthiwe bengihambile and futhi besisasemjolweni into ebesingasinaka kangako uyabona akayena umuntu ogangayo akuyena umuntu owayekhalaza akuyena umuntu owayekhalaza lonto ngoba ngimthathe emndenini futhi engasolutho ngoba bayakholwa mengabe sekuthiwa ngempela sengabe ukuthi nje ukungcola mhlambe ama influence awathatha kobangani bakhe. Bafowethu ake sisuke kusasa siye khona njengoba kuzoba uLesine sibone ukuthi ikuphi Sofia sikuthole masifika laphana ngoba amahansi ayahamba phansi amahansi ake sihambeni bafowethu siyabona inanza kwethu njengamanje sila umfowethu lapha ahlala khona sizobona lapha ngesimo sokuthi ke amahansi asitshelile ukuthi cha impela khona ibhoyibhoyana ebelokhu lehla lenyuka la ebelokhu lehla lenyuka kodwa ke asho ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi ke singayithola into ephathekayo qhawela kithi sesifikile mfowethu mhlambe nje mfowethu umuza wakho qhawe ungathinde mfowethu mawukhona esingafica la ngaphakathi na bhuti wami ngibambezela manje akusafuna kulinga asiqhubeka siya khona asifike smash eish ayasazi eish konke ekhaya yebo mama ekhaya waybo plus bewayini la sami yaphila manje kwenzakalani ngamakhamera no thana sami khona impilo nje ikhona nje indaba engifuna sikhulume ngaphathi njengoba ngibaphethe labo futhi laba ngifuna basibachazele ngempilo yethu nokuthi siphumaphi sahlangana uphe kanjani hayibo kodwa awusanginotice nje ukuthi uyeza nabantu nje sethu samona waswenka kangawamuhle kangaka uphumaphi uyaphi sana ngithi ngiyeyitolo ngithi ngiyashanela nje mase ngiyaphuma ngiyeyitolo sesiwamsana sithana sami hawu kodwa baba kodwa uyazi ukuthi ama surprise angiwathandi so bekuyilonto bami igama lami mina ngosiphiwe ngwaNtombela yabo so sishuthela nje inhlelo zokuthi abantu banjani ebudlelwaneni babo yabo into encane into emnandi kanjalo so manje mfowethu nawo besicelile ukuthi cela nje somshuthela ukuthi wafika kanjani nawe yabona uthandana kwenu seniphushe mhlawumbe isikhathi esingakanani yabo so ngiyazi nawe mama uthi awunankinga bakithi uyacabanga nje uzobukwa abantu abathize kodwa befanele bengitshele nami phela ngizovela eTV ngiphopofothe phela bathi uyiphela vele busuhamba vele yabo ukuthi izinto zethu ivele ezaqondana phela kufana uvele eTV nokuhamba estradi izinto zethu ivele ezaqondana mama so mama wami mhlawumbe nje ubaba mhlawumbe ungachaza nje mhlawumbe uchaze ukuthi ubani igama lakho mntu ungayabona into enjalo mhlawumbe nawe mama uqala nje wena uchaze ukuthi uba igama lakho akwabani sibonga okay mina nguzanele wakabuthelezi umabuthelezi kodwa nkosikazi kaKhumalo yes baba wami ubani igama wakaba mina ngenhlanhla nje kwaqondana nje awusuka amagama mina nguzakhele oz amazezz nguzakhele ngwaKhumalo sibonga so ukuhlangana kwenu nje mhlambe nahlangana kanjani kuphi nendawo yazi ngangihambela yo ngiyothengela ukudla ngathi siyazi nathi nje basihamba ngamatekisi sasoyithengela umxaphisi wayedayisa umxaphisi ubhodi wayedayisa umxaphisi umama awubakithi hawu kodwa ba yabona nje leyanto angimazi wayifakile ukuthi engathi engazokuphekela endlini yakho izoqabisa koKhumalo ayidida ayikade nasekugudla so manje ke izingane ninazo kanjani yebo sinazo sembili umfana nentombazana yazihlala enye ihlala nathi enye ngayihambisa kugogo kuma wami oyogada nje iyohlala nje bakithi so manje ngifuna nje ukuthola mhlawumbe okunye ukuthi ke mama mhlawumbe nje kunjani ukuba loyal kubaba wakho nje kumuntu o drive ama truck umuntu oyiphumela uthi mhlawumbe uyoyihlala uyahamba bhuti wami ngizwile kuya kwenza kuhamba 6 weeks ikhambe nenyanga
yabo Ya, kodwa ya, ngiye ngikhumbula ukuthi ya, ayibuka ngishiya unkosikazi emuva Mama nje kunjani kuwena nje bakithi hayi cha mama owazokuphilisa ubaba impilo eqine kangaka Thixo Hayi Nkosi yami. Hayi kona ubaba hayi ngingasho nje ukuthi hayi indoda uyawunakekela umndeni wakhe asiswele nje wenza sure ukuthi nje mayehola nje. So wena kuba njani uyiphatha kahle ehamba isikhathi singaka 6 months nje unganakho nje yabo Awu hayi bo akubuza phela lokho akubuza phela lokho nje ngiyahlala ngimlinde ngoba ngiyazi ukuthi uzobuya ngibekezele nje yabona ngibekezelele lokho nje akukho kudlula nje ukuthi umuntu wakho umthanda ubekezele yabo mama awushiye nane mhlawumbe naneyalo kwabanye abantu mhlawumbe komakoti babantu abantu abadrive amaloli yabo ushiye nje mhlawumbe ukuyiphatha kahle noma mhlawumbe ukuyiqoqa nje kanjani ngingathi nje kwabanye umakoti abaganile nje njengami ubaba mayengekho kubalekile ukuthi uzigcine nje yabo uhlanze nekhaya nje yabona ngoba phela isithunzi sika baba sivela ngami yabo ngingamehlisi isithunzi ngihlale nje uzoza afike sijabule mayifikile kube nje mnandi futhi yabo manje abazamini abangani ngoba phela abangani mala kunjani abangani abazamini ukuthi bethi hayi hey kodwa lo muntu uhasehamba isikhathi eside mhlawumbe uzame phela ukuthola nje okuncanyana bakisho ujabulisa nawe igazi hey bo uyazi phela kodwa bayamazi phela ukuthi unesikhwele bayamazi unesikhwele akafuni lutho lusondelayo hayi so baba ayikho nje into wake wayisola ngayo no hayi ngifuna uqamanga Nkosi yami ngifuna uqamanga unkosikazi wami nje hayi uziphethe kahle bakithi ayikho into engisolayo azamnandi mama nawe ngiyajabula nami kuzwa lokho uziphethe kahle mama ekhaya kunjalo baba kunjalo so njengamanje ikhona ingane engenzeka ulindeleke nje ngoba ngiyasebenzisa ngala ngasawuqhathwe hayi ba right la besindawo hayi ba right la bathi ngifuna ezofona ezimbili sashoda 2 hayi mase sesakhile umuzi wethu usuphelile ngoba siyakha hayi futhi nje kushoda le 2 lezo zama ukuyicover nje so icover mase sesi right nje kodwa ke mama nje kwakunjani mhlawumbe usakhula emakhaya yabo nje yabo uyayazi nje impilo yasemakhaya ukuthi njani nje ayinasimanga sitheni nje ukhula uyintombazane ukhula nje wenza umsebenzi yasekhaya yabona nje ukhula nabazali bekuyala nje ukuthi umuntu wesifazane ifanele uyiphathe kanjani ukhule kanjani nje yiloko nje ungena isikole ubuye ekhaya wenza umsebenzi yasekhaya nje kuba yilokho ke nje baba wami wena kwakunjani nje mhlawumbe ukhula wawazi ukuthi mhlawumbe ungadibana nesiphalaphala isiphohlozo esinjena yazi phela samajongo singamajongo sikhuliswa nje ngendlela ezingafani kodwa uyazi uma uyijonga ukuthi kodwa kuthe mengihlangana nomabuthelezi ngabona ukuthi hayike la uyavuka umuzi wakokhumalo wakombulazi siyabonga kakhulu bafowethu ayikwazi kwamnandi bafowethu impilo kananga umntungu bafethu esesitholile bafethu niyabona uthando into enjani abantu abasebenza emalolini bafethu abaphathwe kahle kanjena bafethu njengomama echaza bafethu please bafethu ayisiyabonga kakhulu mama Yesu qhubeke mama uyiphathe kahle Yesu siyabonga kakhulu mama kambe uthe uyahamba ngiyahamba asephinda sitshela futhi amahansi namhlanje olunye losuku qhawe sambeni qhawe olunye losuku namhlanje qhawe asephinda sitshela futhi amahansi ukuthi hayi engathi kukhona okwenzakalayo la ngaphakathi siphinde sibe nethemba futhi lokuthi sokwazi ukuthi yabona ke lamahansi asendele ngisho isithombe sendele ngisho isithombe lamahansi hayibo bhala sanda masapha ngane hayibo basa ilento engibonayo phuma nanga madoda wenza njani ilento enza umsebenzi dati umuntu owenza hayibo liqhawe lenza bezofaka iglove
Hayi Cha baba. wenzani la wenzani? Ngizomsiza mfaka iglobe la nje. Uzomfaka iglobe? Yebo, mfaka iglobe. Iklop unqunu. Iklop unqunu. Yebo, mfaka iglobe ngoba ngamakhelwane. Hayi bo cha wenzani cha ngempela. Utshani mina last week. Ngesathi kufika la utsheni mina. Utheni mama khuluma phela. Hayi awukahle nawe lokungibani. Ngeke kulethi mama wenzani? Bezolungisa ugesi mama mfana. Hayi baba. Susongafima. Amtshela ngani manje ngikho ugesi. Baba ngithi wena Ngithi yazi nama professional shishela ekhaya. Mamphontiselani kodwa mamphontiselani. Ukhandwe kuphi ugesi la ukhandwe kuphi ugesi? Nawu ugesi ongakhanyi. Nawu ugesi ongakhanyi. Nangu ugesi ongakhanyi la. Last week. Ayisebenzi baba. Manje ngani pho? Manje ngani? Kodwa baba ukude kanjena Wangitshela ngani? Wenzani kodwa cha wenzani kodwa? Uzosho kanjani ukuthi Cha Wangitshela ngani? wenzani kodwa? Qedela ugesi. Uzomkhandela ugesi. Wake mfana. Amakhelwane qhamola amakhelwane. Wake mfana. Ngomakhelwane. Wenzani? Uyaphi lo? Yangafanele wenzani? Ngomakhelwane. Wake mfana. Habe banizokhanda ugesi jakaqede ukhanda. hayi hamba nawe. Wake mfana. Baba walana kamakhelwane ezansi baba. Hamba nawe. Wake mfana. Cha wenzani cha we? Wake mfana. Ubale wenzani? Uyazi kahle mfana. Wenzani cha? Lo mfana ngiyamazi lo mfana. Lo mfana ngumfana. Wenzani? Lo mfana ngiyamazi lo mfana. Bo. Lo mfana wandlovu lo mfana lo. Awe. Lo mfana wandlovu lo mfana. Yazi umtshela bakho lo mfana yazi. Ngizomtshela bakho. Cha wenzani kodwa cha we? Hawu baba. Ngizomtshela bakho lo mfana wandlovu. Wenzani? Yafuna njani ndlovu? Yafuna njani ndlovu? Wena swadu ngisogesi wena. Ulungisa ugesi manje Swadu baba. Ngizomlungisela ugesi, amlungisela ugesi. Uqaleni ngilungisa ugesi. Uqaleni ngilungisa ugesi. wena. Uqaleni ngilungisa ugesi. Kade ngaqala. Lo mfana simkhulu. Kade ngimbone ebheme unga lo mfana. Lo mfana ebheme unga lo mfana. Lo mfana ebheme lo mfana. Kade qala ukulungisa ugesi. Yebo. Wafundela ukulungisa ugesi wena. Hayi baba. Wafundela ukulungisa ugesi. Ugibela umfazi wami. Mfundiswe itama ekhaya. Inkomo zami lezi ngizobona ngazo. La usufike ngaka la uzolungisa ugesi la. Hayi bengiqala ukufika namhlanje. Ngizosiza usisi. Uphonsiselani? Lo msoko busonke last week wena. Ubusonke kuya lo mfana. Benizikini nidla amadana now please. Awuyeni. Nidla please Hayibo. nabakusoma yini abakhapha ikhaphe bandle. Ikhaphe bandle. Kuyini lo? Kuyini lo le ntakaze ngiyiphuza kwemini. Beyibuya la. Beyibuya la. Hayi ungamjijeli khawu. Yini lento le? Beyibuya la. Yebo, udla imali yami. Ngiphosa imali. Wena ufike nale- imali. Uyidla nengane. Uba ufike nezinto lezi, uba ufike nezinto lezi. Lutho. Uba ufike nalezinto, Hayi lutho. Yebo lo mfana. Wena Ngomtshela uyihlo. Thengoba. Thengwe mina ngithengile. Oh, ubuthenga. Ngemali ithatha. Hayi Uthenga bengithengile. lifana zofaka ugesi. Ngemali ithatha phi? Ubuthenga lizofana zofaka ugesi. Owe mama. Mama wathi wena innocent mama. Wenzani manje? Ukuthini mina last week? Lo ukuthemba kwami iminyaka emingaka. Iminyaka eyishumi, 10 years. Kade kushuthwa iqala lo dodo wenzayo. Wenzani mama? Ayikho into eyifayo. Sequlekile. Ifama ufa. Hawu nangu mama Sendaba lokufa khayini inkomo zami. amaphoyisa amadoda. Hey ngeke mama vuka mama uqulekile mama vuka. Ayikho into ayiqulekile. Vuka, mama. Avuka. Thenga amanzi. Apha amanzi. Ngeke. Apha amanzi. Ufakela amanzi impela. Apha amanzi. Ayikho into ayiqulekile. Ayiqulekisa lo dodo. Hey! Bo. Yayiqulekisa le nja. Vuka. Yini? Ayikho ayiqulekile. Bona ayiqulekisa. Vuka uyaquleka. Uyabona ayiqulekisa. Usuqulekile nje mama wenzani manje? Ayikho into ayiqulekisayo. Usuqulekile mama chaza mama. Yofana ufike kanjani la? Awukhulume nje iqiniso mama, khuluma iqiniso. Sengichazile nje ngasho ukuthi ubezongikhandela ugesi. Ayikho nje lo. Nami. Ayikho nje mama. Uzophela Hayi bona. Khuluma iqiniso. Ngizokhuluma liphi iqiniso ngoba ngiyachaza ukuthi ubezongikhandela ugesi. Ayikho lento, Hayi mama, nje, kahle nawe ayikho nje lento. ungiwoshela nawe yazi ukuthi Ayikho nje lo. Ngithanda makufisa ngifike na 10 maklub la kufika la last week. 10.
Qhawu uyabona manje njengamanje uzolimala qhawu yeso khuluma nje qhawu iqiniso limsulwa ukuthi kwenzakaleni ngomama abafuna ukuchaza yabo kwenzakaleni kabi yami akukhonzile mina like behlele eminyango lithene linkinga ngogesi la endlini lithe angicela ngilisiza ngogesi ngabe sengifika ngizolisiza ngogesi la endlini cha khuluma qhawu iqiniso qhawu because kulate manje kulate uzolimala ngempela qhawu chaza nje besho lonke iqiniso yonke into ofethe yenzeka ukuze manje nobaba ezothola ukukhululeka senze lutho naye uma iqokeleni pho itrunk iqokeleni trunk yodwa pho alikho manzi nje awuthi ngilibuke le khuluma qhawu iqiniso lonke qhawu khuluma kulate manje qhawu kulate khuluma qhawu kwenzakaleni qhawu because manje ngizomdedela ubaba kushuke bezosiza isister qhawu khuluma qhawu mfethu iqiniso mfethu qhawu khuluma qhawu iqiniso mfethu khuluma kulate mfethu kulate qhawu kulate qhawu khuluma qhawu iqiniso wenzeni ngempela ngiyacela kusaba sikhulumile manini bafowethu manini akumise emarket awumyise emarket qhawu awumyise emarket ya umyise nje emarket kamnandi umyise nje emarket ya umyise nje emarket qhawe ukuze ezokwazi ukuthi echaze yonke into mana kwenzakalani qhawu wathi chaza yonke into nje oliti usister elifanele hlezi ngilisiza ngilifakelwe ngogesi la endlini kanjani chaza yonke into qhawu ehlezi lingibiza leminyango ngihleli la eminyango lithi ngilifakela ugesi linenkinga la ngogesi la endlini ufike wenzeni endlini kulethi qhawu uzophindwe eyitolo uyophindwe emarket Vamisa ufika nesihlale sisibukele movie naye la endlini kwenye inkazi bese kwenzakalani emva kwalapho chaza yonke into qhawe ngoba uzoye emarket ngempela manje uzoye emarket kube iphutho lotunjaneke kwenza yini ulontezaneka qhawe kwenzakalani qhawe ulontezaneka ini kulala naye kube iphutho ulale nami wena hayibo ulale nami cha umshaye kangaka mhlawumbe marando 3 waqani kumshaya mhlawumbe 5 days kanjeni hey awuxolisa kubaba axolisa qhawe kulate qhawe mama khuluma mama iqiniso because manje kulate mama khuluma iqiniso mama uyenzelani lento le uthi lezingane lezi uyenzelani le mina ngicela ukukhuluma nomyeni wami uyenzelani yini kwenzakala lezingane lezi ezimbili esesizizale nawe uthi ezami nje mosana nezingane kanje ngingeka nje ezakhe baba ilezi ingane hawu baba ezakhe ingane bengakhuli hayi baba ezakhe ingane hawu baba hawu kusamba baba ezakhe ingane ngiyafunga baba ezakhe ingane ezakho mplazi ingane hayi ezakhe ingane baba ezakho ungangabe sije lokho ingane ezakho baba ingane siya ku DNA mele fale ngiyaku DNA kadwa aqala ukushukisa umfana uswile kalomfana kadwa aqala umntu akulala nawe khonza imali kanti uyidlala lezingane mama khuluma nje iqiniso mama vele sekulate vele manje yini ebeyenza ukuthi ungenise umfana la endlini ngeke nje ngiyazi nami ngilingekile ngoba phela uhamba isikhathi eside engabuyi uhamba isikhathi eside engabuyi phela nami umuntu wesifazane nginedinga ngimizwa ngalingeka hawu ulingeke ngane xolisa baba ulingeke ngane yini enza ukuthi uthathe umfana omncane kangaka pho ngane lezi awusathathi nontanga wami pho yini ungehlisa isithunzi yini umfana omncane kangaka yini uthatha umfana omncane ngiyaxolisa myeni wami hawu kodwa baba ngiyaxolisa uthi nomakhelwane bebona ngena ingane abakase basibona umakhelwane baba uyafihla siyafihla imali zami inkomo zami mplazi uzobuyela kimi hawu kumalo wami abudungu hawu kodwa ngiyacela sikabatshele ekhaya baba ngiyacela sithando sami ngiyacela sithando sami ngiyacela lo dot pho bafowethu kodwa ngoba
ngoba ke sekufezekile ebese kufisa ukukubona ayingeke bafethu qhawu siyabonga qhawu ukuthi ukhuluma iqiniso yeso uyikhulumele wena ngithi iqiniso akukho kwenzakela ngithi yebo kwenzakele ngoba bengihlele sister for lezinsuku ngoba belilodwa lendlela ngilisiza ngogesi hayibo kanti uhlala insuku ezingakani la ya insuku zo 5 bengingazi ukuthi ubhuti uzofika manje hayibo bumsiza ngogesi ubhuti wakho yebo ngubhuti wakho ngine empandla nginje ngubhuti wakho hayi qhawu wangilingana noyihlo nje hayi bafethu ayingeke nimkhiphe bafethu animkhiphe hayi ngiyamthofu mana mdede phuma qhawu bafowethu kunzima kakhulu niyibonele yonke into yenzekile ebesifisa ukuthi ke siyivezele izwe ubaba naye egcine egezekile ngoba kade umakhelwane kumele kube mncinza bethi hayi bo khona kwenzakalayo khona kwenzakala kodwa ke ngoba senibonile konke thina bakahlahle besifutha ukuthi ubaba abone yonke into kubhlungu kodwa akayikho into ezokwenzeka baba wami ukudlulisa nje mfethu amazwi qhawela kithi usukubonile wagezeka nawe mfowethu yeah ngiyabonga kakhulu yeah umsebenzi seniwenzile yeah ngizobonga kunina yeah ngiphinde ngibonge unalo ongincinzile Yeah. wangitshela Yeah. ngalemkhuba enzeka la ekhaya Yeah. emzini kaMbulasi Yeah. akuwona umuzi wami lo yeah akuwona umuzi wami lo akuwona wami akuyena wami lo mfazi owasekhaya edlozini Yeah. okusho lo mfazi akalethanga amadlozi ngazitholela unondindwa ezigijima emgaqweni ngimphindisela kubo okubalekile kodwa ke ukuthi ke egcine ungamlimazanga qhawe ngoba manje ngabe mhlambe nawe usuyile ematilongweni kodwa ke konke uzokwenza ngendlela qhawe ngizokwenza ngendlela mfowethu ngoba ngizimisele ukuthi ngishiye ingane zami ngobhadle ejele Yeah. ingane zami safuna ukondliwa Yeah. abazali bami basafuna ukondliwa ngizimisele ukuthi imthathe futhi ngasathathwa nayi mina ngoba tshela abazomthatha bahambaye kubo ngikhohlwa uyena khohlwa labafazi angisafuna emfazi eduze kwami angisafuna umuntu wesifazane siyabonga qhawela kithi uqwashisa nje kwabanye abantu nabo futhi abasenkingeni mhlambe abangavelelwa lento abasembonini le yenu yokushayela amaloli abafowethu yeah laba driver amaloli yeah abahamba isikhathi eside Yeah. basobhani madoda yeah abafazi yeah bakhohlakele Yeah. abafazi basibukisa nezwe abafazi bangcolile yeah basobhani yeah uma uthi ufuna usizo ungitshele siyabonga qhawela kithi